Welcome to Ngobo 20 Shop iChannel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us grow. Thank you so much. This is Ngobo 20 Shop iChannel. We are here at Orlando Amstel Arena, Orlando Pirates 2, Richards Bay 0. Jobe kunjani? Ngiyaphila njani Bhutisi? Siyaphila. Uzizwa kanjani igame namhlanje? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba la sizele 3 points. Yeah. Ne3 goals kodwa njoba kungayenzekanga ukuthi sithole 3 goals. 3 points kodwa sinayo. Ngithi into ebaleka kakhulu is 3 points. Yeah. I goal number 3 suka sekuyibonus. So abafana lokho abakwenzile siyakubonga ngoba siyolala siphezulu kwabantu. So kumele sihloniphe into ekhona. Singabi nomkhobholo kakhulu ukuthi sikumele shawe 5 goals ngoba lapha naleyo Richards Bay na kade isele win. So ukuthi sithe lo 3 points ne2 goals is very important ngoba isibeke endaweni eright. Ngithi uyabona manje iSundowns iyakwazi ukuthi ibambe number 1 just for 4-5 hours leyo. Emva kwalokho kuphenduka amatafula sibuyele kuposition yethu. Kusho ukuthi ngamanye amagama kwamanje iSundowns ibambe umbrella. Usho kanje? Yeah, inja iSundowns ibambe umbrella. Wazi into engithandayo kakhulu. Wonke umuntu osupport ibhola la eMzansi olfavor aphinda understand kufanele lento esiyenza ayijabulele noma ngafavor ipi team lento esiyenzayo manje thina amabhakaniya nayo kumele ayithande ayijabulele ngoba ileague yethu seyikhomba ukuthi seyiphezulu ngoba iba ne competition lento kade iyenzeka le ukuthi iSundowns iwina njalo lokho ithatha ileague ngamanye amagama kusho leyo league ayina competition ngokwazi the way ngi-understand ngakhona ifootball competition ikhomba ukuthi no leyo league iphezulu makuzo lokho kuwina team e1 nje kusho leyo league iSundowns isuka idlala yodwa ayina competition so kwamanje siyakhompita ileague kwamanje hayi ngokufavor kwamanje ileague ikhomba thina neSundowns nobabini so izo decide kahle ngama last game so into ekumele siyenze thina le message for ama player wethu sifuna nje ama goal makungavumanga bafowethu nishaya lo 2 uright kakhulu asafuna into ama 1 goal manje ungathi siyikheza sifuna ama goal amabili kuya phezulu noma ungashaya 4 right nakhona ngoba lenda ama 2 1-0 izosinika inkinga ngithi iSundowns nayo iwine 2-0 nathi siwine 2-0 and singaphezulu nge1 goal so lento isinikani amandla nesupport weekend uzobona isold out la esigodini izoba isold out ngani bafana bayasijabulisa ngoba masiza la estadium zelenjabulo ukuthi sizojabula estadium i-team mayiwina nathi siyakwazi ukuthi noma sifike lokushini siyakwazi ukulala i-team yethu mayiluzile nokulala kubanzima kwesisikhathi njengami ukulala kubanzima kakhulu ngoba ngisho nasekuseni mawuvuka mawuthi uhamba estratini babhizi baloko babuza indaba yazi indaba ayibonile izolo ukuthi no iPirates mhlambe idrawile bazokubuza lokho ukuthi no nihambe kanjani izolo so njoba kuso already sesiba nezitha futhi ngokuwina kwethu ababuzi into abazoyenza manje mawakubona bajika ngekhona kuthiwa wena njalo ukhuluma ngendawo yebhola ngithi no ngizokhuluma ngani okunye ngoba into engiyithanda mina ifootball mina into engiyithanda ibhola ngithi angiphuza utshwala makuthi ngiyajabula kufanele ngiye stadium entertainment yami yiyo leyo so lento ukuthi ukhuluma ngebhola njalo bathi no wena uthanda ibhola kakhulu yonke indawo la ukhona nje ukhuluma ngebhola no fanele ngikhuluma ngebhola ngoba iPirates iyangijabulisa siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu Jobe nazo-ke kodwa ngifuna ukubongela umfana hayi ukuthi mhlambe ngiyakhetha angikhethe Oswin Apollis Oswin Apollis umfana ngisho nebehavior yakhe konke noma ucoach akukhipha uperforma mfowethu wena ungamnaki wena qhubeka ngalento oyenzayo Apollis ne play of the season mina ngibeka kuwe mfowethu play of the season Oswin Apollis ngiyisa lapho bazokhetha abakhetha mina ngisuka ngingeke makukhethwa kodwa according nento engibonayo neperformance yomfana ikhomba khona ngoba last game bekuyi man of the match namanje usase uyi man of the match neperformance ngithi nase squadini amagoli esiwathola ngoApollis so umfana uyasikhuthaza iperformance yakhe iphezulu kakhulu so ngithandaza nje ukuthi singamluzi umfana ngoba maduze the way ngibona khona umfana angahamba noma kunini angahamba kodwa nakhona ukuhamba komfana kura ngoba angithi navela amabhakaniya siya produce izinto eziright so akahamba umfana noma angahamba ephesheya kodwa ngimfisela ngapha eEurope
all the best yeah all the best ukuthi athole team ethi ukuthi uyaphezulu ebukwayo na ku Champions League afuthi ubhuti uBen Makhari ubhuti wakhe othatha iChampions League so siyafisa kube nomunye futhi ozoya lapho ozowina iChampions League njengo Ben Makhari kodwa apolice ngiyakufisela mfana uyothola i-team right ngoba obvious uApolice yamluza asina choice uzohamba kungasi kudala so i-performance yemfana kumele siyibonge into mangabe i-right siyabonga kakhulu bhuti ngosikubusise congratulations now ngasekubusisa nawo nazoke